Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Awezombusazwe akhala ngezokumbiwa Bazophucwa Ubulungu abenza ukuphambene ANC kanti lihlehlile lokusocongwa kwe-ANC. Izindaba ze-1KZNTV uzifundelwa uSiyabonga wakadumani nabezulu edume esandlwane siyakhuleka. Inhlanganisela yamaqembu ezepolitiki i-Multi-Party Charter ithi phezu kwezinhlelo zokubhekana ngqo nomthelela owenza kunyuke kakhulu ezokumbiwa ngoba zidlala indima enkulu ekutheni abantu baphile kanzima ngenxa yokwenyuka kwezinga lokuphila nsuku zonke. Lokhu kuvele kwisithangami sabezindaba ebesibanjele eThekwini. Kulesi thangami lamaqembu abeveza isibophezelo zawo ngokuthi abexoxisana ngezinto kumele asebenzele phezu kwazo ukufukula umnotho wakuleli kanye nokudala amathuba emisebenzi. Today is a good example of how successful coalitions can be in South Africa. We have experienced and you have seen now that the number one priority for the multi-party charter is to grow the economy and by that ensuring that we create jobs for our people. That is our priority. I can speak for myself. I'm not in politics because I'm looking for a job to be a member of parliament. I'm in politics to govern because the only way I can make a difference to the lives of South Africans, that is when I'm in government and changing the policies that are destroying our economy. And this, for that reason, Action SA is with us parties because we want to be in government. We don't want to really be in opposition. Umholi IFP uthi kusomqulu ezethembiso bazothula maduze udaba lwenkinga kagesi angeke lisale ngaphandle. Iqembu le-IFP liyakholelwa ukuthi abantu baseningizimu neAfrika i-load shedding, i-unemployment, i-corruption ibe nomthelelo omkhulu ukudicilela phansi inqubekela phambili namathuba angenza impilo zabantu bakithi zibe ngcono. Sinesuke elipheleleyo esiyolethula ngomhla ka-10 March okuyilona eliyoba isixazululo kwinkinga zaseningizimu neAfrika. Umholi we-DA uthi kunzima kwisifundazwe KwaZulu-Natal ngoba abakwazi ukuxoxisana nababusayo ngamasu okudala amathuba emisebenzi ngoba bahlezi bephikisana nembono yabo. From my side, I will say simply this. It is very difficult in a municipal environment to turn things around from an economic and jobs perspective when the macro environment is working against you as viciously as it is here in KwaZulu-Natal. From the ports that have been destroyed, to the agricultural policies of this province, to the corruption and maladministration in any contract that moves in this province, it is very difficult. And that's why it's much easier in a province like the Western Cape for municipalities to take job creation seriously, because they've got a provincial government that's working with them, not against them. Kanti amanye amaqembu akulolu bambiswano i-ACDP, iSANCO, i-UIDM, i-UCDP kanye namanye. Kutebokosbisi wezindaba ze-1KZNTV ku-Channel 261 ngiseThekwini. Bazophucwa Ubulungu beqembu bonke abaholi bakaKhongolose abazobonakala bebambe iqhaza kwemibuthano yamanye amaqembu ezepolitiki bephinde futhi bephendule ngaphambi kwekomiti eliqondisa ubugwegwe. Lokhu kudalulwe unobhala we-ANC KwaZulu-Natal uBheki Mtolo ngesikhathi keqhubeka isithangami sabezindaba eThekwini. Bazothathwa njengasebesulile eqenjini le-ANC abazobonakala bekhankasela amanye amaqembu. Okwamanje mathathu amakhansela azobhalela izincwadi zokwaxosha. Isigungu esiphezulu se-ANC KwaZulu-Natal sithathe isinqumo sokuthi bonke abantu abamalungu e-ANC abatholakala ukuthi sebebonakala bethatha igxathu okanye bezibandakanya namanye amaqembu ezepolitiki futhi bengenela imikhankaso bewakhankasela lawo maqembu ezepolitiki begqoka nemfaniswano yawo. Lawo malungu sesiwathatha njenganabantu abasulile kwaKhongolose. Ngakho ke sizothatha wonke lawo malungu sitshele amagatsha wethu abasinike labo bantu anobufakazi
obuqande ikhanda mase labo bantu sibathathe sibase komkhulu kaKhongolose House sibakhuphe kuluhlu lamalungu kaKhongolose. Lesithangami besilandela umhlangano wesigungu esiphezulu esifundazweni nalapho kudingidwe izinto ezifana nokuzilungiselela ukhetho okulindeleke libanjwe kuleli kulonyaka. Leli qembu liphuma umkhankaso wokuphuma nkalo zonke lifolosa ke ngalabo ababengabaholi phambilini kanti umtolo ephawula ngodaba lokunxenxa loyo owabe engumengameli wakulelo Jacob Zuma ukuba ke abuyekeze isinqumo sakhe sokungawukhankaseli uKhongolose uvezeke ukuthi bakwenze konke ukuzama ukuba nezingxoxo naye kepha kunhlanga zimuka nomoya. Thina nje masibuye conference unombhala jikelele ubaba uMbalula wayishilo ukuthi uzohlangana nobaba uNcamalala uzamile wasithuma nathi sokuthi simthole uNcamalala wambaleka uMbalula wasibaleka nathi ngaze ngathuma uhlalo wesifunda saseMusadladla la ubaba uMsholozi ehlala khona ngaphansi kwesabridge nasenkandla ukuthi akaye kwakhe ayomfuna wafika kwakhe kwathiwa akekho kodwa wabezibona imoto zikahulumeni zigcwele umuzi wakhe leza hamba ngazo ubaba uMsholozi sabona ukuthi uyasibalekela kutheke mase sekwenzeka lento yangomhla ka-16 December ngamese ngathumela ubaba uDube ngoba uyamkhumbula ubaba uVusidube umngane omkhulu kaMsholozi ukuthi akakaye ayokhuluma naye waya wamthola hayi kwafika kwanhlanga zibuka nomehlo wakhathala wawudaka ngabe ngathumela ubaba uWilisi nobaba uWilisi wabuya eLambata akukho esikakuzamanga kodwa ke vele kuyafana into masikwaleli siqoma bayo ukwanda kwezikhalo zabantu baseThekwini ngokwesela ingqalazinde efana namanzi umtolo uthi ke sekujutshwe ikomiti elizozitha kulo masipala ngenyanga ezayo elizoqala ekutholeni isombululo kanti uphinde wacacisa ngokubonakalayo owayeyimeya eThekwini Gumede nowashenxisa esikhundleni ngenxa yamacala eyintweni kaKhongolose. The fact of the matter that woman is loved, chief. Hate her or love her or whatever view you hold. The people of Ethekwini love that woman. Then sooner you accept the truth, the better. Then there's no way you can stop when she says there in that community, I can tell people to vote the ANC and they believe in her and all that. Because one thing is that while he's on step aside, he has not yet been found guilty. He's not a corrupt person. There's no court of law that has said it's corrupt. He's on step aside because of our renewal program to say, if you got problems, step aside, leave the ANC to not burden the ANC with your own issues. AMAQEMBU.1KZNTV kube kuntombi khona mvubu ngiseThekwini. Lihlahlela inyanga ezayo icala lokubulawa kwesishoshovu se-ANC uSindiso Magaqa owake waba ngunobhala wophiko lwentsha waleli qembu. Icala lakhe selidonse isikhathi eside kusukela ke adutshulwa waze washonela esibhedlela ngenxa yokwelimala kabi. Kuvele okusho enkantolo ephakeme eMgungundlovu njengoba ubaba kaMsola wesithathu ebizwe ebhokisini lofakazi ngoba ethi indodana yakhe umlungisi Ncalane akaphilile kahle ekhanda akaqondi konke okusuke kuqhubeka enkantolo. uNcalane ke usolwa nabanye abalisa abathathu. Aqalanga ukuqula kwecala lowabenginobhala jikelele wophiko lwentsha le-ANC uSindiso Magaqa njengoba bekulindelekile ummeli wabasolwa uShane Matthews utshele inkantolo ukuthi umsolwa wesithathu umlungisi Ncalane akaphilile ekhanda ngisho khuluma naye uvele amjamele angaphenduli. I myself attempted to talk to accused number 3 this morning. He stays straight through. uMatthews ube sefaka ebhokisini lofakazi ubaba wakhe uNcalane naye okuvezile ukuthi nasekhaya wenza izinto eziphambene njengokuphaka ngeplate aphinda aqaqe nezimoto kanye nokunye. Isimo anaso usekele umlungisi Ncalane emkondweni akumile kahle. Umshushiso advocate Lawrence Chaba uthi uNcalane wahlolwa ngonyaka 2022 yabuya imphumela yaveza ukuthi uphilile akanalutho kuphela usebenzisa kakhulu izidakamizwa zophuzo oludakayo kanye nomthunzi wezinkukhu. I cannot concern. He stares at me, does not talk to me. The family says this. We have gone through this exercise and asked 2 specialists on the field to look at it. And they told me that there's nothing wrong. Umndeni kaMagaqa
uthi uDumele ubone ngathi imizamo yokubambezela inkantolo lena. Besilindele namhlanje kuzangena eboxini umuntu ozofakaza. Kodwa ke sibone sokubizwa ubaba wommangalelwa wesithathu okuyena ngokubezwa ukukhuluma ngokuthi unyana wakhe akaphilanga kanje bakazo zonke izinto ezinjalo ke ngokungathi yena udokotela kodwa futhi ke nanto nazi into abezichaza bephinda abenako ukuziphikisa kwayena. Inkantolo esivumile isicelo sokuthi uNcalana aphinde futhi ayohlolwa ingqondo ngoba sesiside isikhathi ahlolwa kusukela ngonyaka ka2022. Lesinqumo simbuyisele esitoksini uNcalane njengoba umshushisi uCaba ethe umthetho usho njalo nempela ijaji lavuma. Kanti lokhu akwehlanga kahle kuyena uNcalane njengoba ecele ukukhuluma nombeli wakhe wezwakala ekhuluma isingisi ekuveza ukuthi akaphathekile kahle ngalesi sinqumo futhi ummeli wakhe ubemthembisile ukuthi konke kuzohamba kahle. Icala lizobuyela ngenyanga ezayo enkantolo kuthi abasola ababili bangaphandle ngebheyili. uNcalane yena usejoyine omunye umsola wesine esitoksini njengoba esalinde ukuyohlolwa ingqondo uzobhadla esitoksini naye. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Umhlazi wezepolitiki ozimele uSolwazi uVika Gabela usetuse isibindi sendodana yaloyo wake waba ngumongameli kuleli uJacob Zuma ngokungembathi ingubo ayembulelwe nguyise endleleni zepolitiki kunalokho waziphumela inxiwa lakhe. uGabela usho kanje kulandela ukuthi uDuduzane Zuma esungule iqembu lakhe iAll Game Changers wangalandela iANC akhule uyisa esisebenzisayo okanye ke iMK Party eyesekwa nguJacob Zuma. Umhlaziyi uthi khona okungalindele ukududuzane ngokubheka nje isinqumo sokuqala asithathile. Isibe mningi imbono ehlukene ngokusungulwa kweAll Game Changers okuyiqembu lezombusazwe elisungulwe nguDuduzane Zuma uyindodana kaJacob Zuma ongumakade ebona kwezombusazwe kuleli. Omunye wabahlaziyi bezepolitiki uSolwazi Vika Gabela esithe saba nengxoxo naye uthi ke kukhombisa ukuba nesikhulu isibindi ukuvula iqembu kaDuduzane engakhoseli ngaphansi kwekhwapha likayise nokuyinto kebilindelwe yiningi. Angeke sisho ukuthi sizolindela ini kodwa zimbili izinto engifuna ukuzicacisa ngeqembu laDuduzane. Ukuqala nje ngiyamncoma ukuthi uthema enquma ukuthi akhe iqembu wangathatha ibhantshi alambulelo uyise aligqoke bese ethi ungena ke kwezombusazo mainstream politics. Kuhle lokho. Okwesibili kusebenzisa ilungelo lakhe kusha kumthetho sisekelo elithi noma ubani unegunya lokuzimbandakanya nenhlangano noma ukwakha inhlangano. uGabela uthi ke ubona abantu bengahle benikele ngevoti labo eqenjini likaDuduzane ngendlela efanayo abona bezonikela ngayo kumkhonto wesizwe yeze bengenalwazi olutheni ngeqembu kunalokho balilandela ngoba lesekwa nguJacob Zuma. Kumbusazo wakithi abantu bangayithatha irisk lokukhuluma ngayo ngoba into egqame kakhulu ukuthi ubani umholi hayi ukuthi iqembu liza nani kangako. Kusho ukuthi bangaba khona abazothatha irisk ngokuthi bayamazi bayethemba njengoba abanye bazothatha irisk bavotele iMK ngoba bethi ihamba noZuma kodwa izinto eziningi asakayiboni. Uqhuba ngokuthi ke nakubaleli iqembu lisungule ukhetho selusemome kepha ke ulibona lisemathubeni amahle ukuza noshintsho ikakhulukazi njengoba leholwa yintsha. Kodwa into nje engiyibona ukuthi ucubhanyana uqala iqembu ukhetho sesemome imaphi amava ozowaletha ngaphambi kokhetho ukuze abantu bakuvotela asazi. Mhlambe kukhona akuqukethe uzothi mayeseqala ekhankasa kubonakala ukuthi uzanani. Ziningi inkinga vele lapha kulelizwe engaxazulekile nezingaxazululwa amaqembu akhona. Mhlambe ukuvuthwa kwentando yeningi ukuthi kwakheke amaqembu kuzosiza ukuthi lezo inkinga ezilokhu zimile engaxazuleki so ngo1994
mhlambe abasha bayixazulule. Ezindabeni ze1KZNTV kube komqondisi Miyeni ngisempangeni. Kuleli qophela ke siye ngasezitolo izindaba zipheli zisaqhubeka. Nina besilo sinibingelele lesipini sinamukele ezindabeni zethu zanamhla nazi ke izihloko ezihamba phambili. Awezombusazwe akhala ngezokumbiwa bazophucwa ubulungu abenza ukuphambene ANC kanti lihlehlile lokusocongwa kwe-ANC. Umndeni wakaXaba egama lakho ogwini seningizimu nesifundazwe eKwaZulu Natal uthi ufuna ubulungiswa ngokufa kwendodana yabo Ayanda Xaba owayeneminyaka engama-34 owathathwa amalungu eforum ekhaya ngemva kokumsola ngokuntshontsha amateki kodwa ke babizwa eseshonile. Ilungu lomndeni elingathandanga ukudalulwa lithi ke bafuna iqiniso ngokufa kwendodana yabo njengoba yayinamanxeba okushaywa kanti kamalungu esigungu esilawula ubugebengu ayithatha ebusuku ekhaya ngehora lesishiyagalombili nyakenye ngomfumfu. Ufuna izimpendulo umndeni wakaXaba egama lakhe ngokufa kwendodana yabo ekuthiwa yathathwa amalungu esigungu esilwa nobugebengu kule ndawo beyomphonsa imibuzo ngokuntshontshwa kwamateki. Ukhulumela lo mndeni engeke simdalule ukumvikela uthi basola lesi sigungu ngokufa kwendodana yabo abathi bayithola isinamanxeba okushawa nyakenye ngo-October. Uthi okubuhlungu akukaze kuboshwe umuntu. Washaywa iforum lasegama lakhe waze washona. So into isihluko asenza kakhulu iforum yomphakathi wasegama lakhe siwumndeni wakaXaba. Besithanda ukuthi kwenziwe ijustice kube nomuntu oboshwayo ngokuhamba kabhutwethu emhlabeni ngoba namandla asikakophumuli nangendlela abayenza ngakhona. Makuwukuthi wenza icala awukwazi ukuthi ungathatha umuntu ngo-8 ubese umbuyisa ngabo-10 umshaya. So nathi siyafisa ukwazi siyayifisa iclosure sazi ukuthi somndeni kwenzakalani kahle kahle ngo. So siyacela umphakathi ukuthi nibambisane nomndeni wakaXaba ngendaba yale forum yethu eyenza izinto eziphumile emthethweni. Uthi uyafisa amaphoyisa ngenelele. Namaphoyisa siyafisa ukuthi athathe inyathelo ngoba asazi ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi amaforum kube iwona athathela umthetho ngoba phela umuntu mayenza icala akafakelwe icala noma abanjwe iforum and then ahanjiswe police station kuba ukuthi udonsa leso sigwebo sakhe. Lokhu okwenzeka ngempela somndeni wakaXaba sisakhala namanje sithi ijustice for uAyo siyayicela siyayifisa ngempela yenzeke. Oyisisulu sokuhlukunyezwa yilesigungu ulandisa iziko lezindaba. Nikhuluma nomunye wama-victims wabantu abaseke babanjwe iforum leli lala igama lakhe. Just ukuchaza nje izinto abazenzayo labantu bake bakuthathe bakubuze ukuthi ngabe uyalazi icala elithile. Uthi ungaphenduli bathi ngeke bezwe ngawo wena ozozwa ngawo. Bakuthathe bakuse kwi-container sendaweni ekuthiwa sedepo la kunama containers khona green ayekade setshenziswa ukustocka izinto for ama gymnastics because kune park lapha yama gymnastics. Bakufaka phakathi for a period mhlambe 5 to 6 hours bekushaya torturing you bekinya begcoba kodwa ke kunetema abalishoya bathi ngeke uzuphume la ungaphulwanga unyawo noma idolo lakho noma iqakala. Uthi noma bevula amacala okuhlukunyezwa yilesigungu emaphoyiseni akuphumeleli. Radar bekhokhisa abantu ama-1000 if mhlambe kuthiwa i-victim igcina ivumile ukuthi intshontshile leyo nto bake bathathe lo muntu othengile bamkhokhisa 1000. Uma sithi yovula amacala epolice station athi amaphoyisa no angasisiza kanjani thina kube kuwumphakathi olwayo kodwa only to find ukuthi abazali bethu noma nawo beya bekozama ukuwavula amacala alikho icala eprocedural yenkantolo ngoba sithinto lesigungu ongathandanga ukukhuluma nabezindaba ukukhabe ngezinyawo zombili ukuthi uAyanda washawa waze wabulawa. Uthi ngelanga lesigameko lalikhona ilunga lomndeni ngakho wayengeke abulawe. Uthi kungamampungu ukuthi basebenzisa udlame uma bethola umsolo osuke ebhekene necala. Imizamo yokuthola ukuphawula kwamaphoyisa esifundazwe iphunzile. Lo mbiko benwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisegama lakhe.
Umphakathi kakhulukazi intsha yasePort esikhaleni enyakatho nelikaMthaniya uthokozela usizo lwamahhala lweminyango eyahlukahlukene kahulumeni nezinkampani ezizimele. Lolu usizo luhlanganisa ke ukulekelela intsha ikwazi ukufaka izicelo zemfundaze, izicelo zoxhaso lokwe-NSFAS, ukubhalisela izimali zesibonelelo kwaSASSA nokunye. Lolu hlelo ke belisingethwe uMasipala uMhlathuze ngenhloso yokuletha usizo kubantu. Lolu hlelo luqhubeka eTusong Center ePort. Namuhla ke izikumbi zabantu beziphume ngobuningi bazo ukuzothola ke izinsiza zamahhala ezitholakala ke eminyangweni eyahlukene singabala amabhange, SASSA, iSARS, NSFAS neminye ke. Lolu hlelo inhloso yalo ukuletha ke usizo kubantu ngaphandle kokuthi bazi bahambe amabanga amade. Nalolu hlelo ke oluzungeza izindawo ezahlukene ngaphansi koMasipala uMhlathuze. Njengoba besibonile kukhona ama department bekuhlelo lolu esiqhubha kuwonke amawodi ethu endaweni ezihlukahlukene kuma clusters ahlukene ngaphansi koMasipala waseMhlathuze laziwa ngomhlathuze Tusong Center. La khona ama departments ethu ahlukahlukene nama stakeholders ethu angaphandle koMhlathuze. Sibala uNSFAS, sibala uSARS, sibala amabhenke, sibala uSocial Development, uSASSA no Home Affairs. La khona besuke behlangene khona ukuletha isidingo onqange emphakathini. Lolu hlelo suke sithi ngalo sifuna umphakathi ungahamba amabanga amade uye emadolobheni umoshe imali. Abanye uthola ukuthi izaguga azinayo ngisho kuba nayo leyo mali yokuthi betravel beye edolobheni eAlton noma phela bekwazi ukuvuselela khona impesheni noma beshawa umazisi noma bevuselele umazisi sebe expire noma. So lolu hlelo lolu lukhonela ukuthi umphakathi ube lula kuona ukuthi ukwazi ukufinyelela ezinsizeni. Qhamuke kakhulu kulokhu ukuthi kube ngokuqala namuhla ukuthi SARS ibeke kwingxenye yalolu hlelo. uMasipala uMhlathuze uthi kuyakholelwa kakhulu ukuthi ke uba khona kwalezi inhlelo zalolu hlobo kuzoletha komkhulu umehluko emphakathini yakhelele ndawo. Kube iqhulu nokubaluleke kakhulu ukuthi for the first time kuwoqala namhlanje ukuthi sijoine now South African Revenue Services okuyibona abakhokhi benqetela abasizayo ekutheni abantu abaningi bebe nawo ama tax numbers, tax numbers. Kaningi umuqasho enkampani ukufunakala i-tax number. Kukhona namabhenki akwazi ukusiza abadala nabancane ukuvula ama-bank accounts. Siyazi ukuthi abaningi baqedile umatikuletsheni abanama accounts so belekeleleka nabo. Bekukhona futhi nezihambele beziqhamuka kwa-NSFAS, South African National Financial Aid Scheme. La khona ke bekwazi ukusizakala ukuthi be-apply abafundi labaqeda umatric ukuze bethole uxhaso lokusizakala ezikoleni. Sibone ke uhlelo oluhambe kahle kakhulu nokuluyimpumelelo nesithi so lokho esiqhubeka nalo futhi kuyo yonke emphakathi nala esingakafiki khona sazofika kodwa iminingi imphakathi bese siyenzile njengaku ward 10 lapha kodlangezo sesike saya khona ko ward 12 lapha eMadlankala sesike saya khona emphakathi nale ko Ntambanana sesibuya khona njoba sesiport ke. Lolu hlelo ke lisazoqhubeka njalo njengoba ke bezoqhubeka behambele nakwezinye indawo ezahlukene. Lesike izindaba ze1KZNTV ngengosamgeliswe Nqulunga ngisePort. Umfundi wesikole sasemakhaya iMpunga Mhlophe High eDenidalton uZiyanda Buthelezi uthi ukusuka ke endaweni yasemakhaya akuzange nokho kumphazamise ezifundweni njengoba ethole OA abayishakalombili. Ekhuluma nethimba lezindaba le1KZNTV uShenge uthi ke wabhekana nobunzima emva kokudlula emhlabeni kagogo wakhe okuyena obemnakekela. Ukufunda esikoleni esisemakhaya okuyimpunga Mhlophe High eDenidalton Olundi akuzange kumnqinda amandla ekusebenzeni ngokuzikhandla agcine ethole OA abayishakalombili umfundi kaMatewuletsheni uZiyanda Buthelezi. Lo mfundi obeyikhuliswa ugogo ubhekane nomzima ngenkathi kudlula emhlabeni ugogo wakhe kodwa lokho akuzange kumvimbe ekutheni asebenze ngokuzikhandla. Ngoba ngihlala endaweni yasemakhaya there are limited resources kodwa ke ngosizo lothisha basempunga Mhlophe kakhulukazi uMemdlamini ngikwazile ukuthi ngiphumelele ngikhuliswe ugogo nomalume. Then 2022 ngenza grade 11 ugogo washiya emhlabeni besiphila ngepension yakhe nomsebenzi kamama. Then kushonini kwakhe ke bese si depende kumama sonke. Ukukhulela endaweni yasemakhaya kuzange kuze kungicindezele kungiqhuquzelile ukuthi ngikwazi ukuphoka phela phambili ngilwela amaphupho ami. Uthisha bemfundisa udlulisa kumncoma lo mfundi ngokusebenza ngokuzikhandla
nakube besuka kwisimo esingesihle. Kanjalo nothisha nhloko wakulesi sikole uthi nakuba isikole sibhekene nokuntuleka kwenqalasizinda kodwa kuyabathokozisa ukubona abafundi besebenza ngokuzikhandla. Uziyanda befunda izifundo za commerce, so ubeyimisela kakhulu njengomfundi akaze adlale bethi mayiphuma endleleni esimbonise akwazi ukushintsha. So njengale achievement oyenzile ukuthi ubumfundo oqala la esikoleni kuthetholwe o level 7 kuzo zonke izifundo kuna no 100% kuzo zona. Lokho kusho into enkulu emphakathini waseMponga Mhlophe, less developed community, so kuzobagqugquzela nabanye ukuthi baphumelele bestrive ngoba babonile ukuthi lesi sikole lesi ngisho sisemakhaya kodwa uyakwazi ukuthi umuntu akwazi achieve lokho akufunayo. Sibonga kakhulu umsebenzi omuhle wenziwe lengane ngokuthola o level 7 abawu 8 kuzo zonke izifundo zakhe. Nakuba ke sazi umphakathi esiqhamuka kuwona izimo ibuye ngabe izinhle imndeni esiqhamuka kuyona kodwa siyayizama ke siwothisha. Ngicabanga ukuthi kakhulu into esisizileyo ukuthi sike sa organize icamp unyaka wesithathu lo balala khona ngaphakathi siyabaxhasa siyabasiza ukuze ba improve nokade simbone edonsa kanzima lapha ko grade 10 kodwa kuyikhambe simbone developer simbone inyuka. Ukuphumelela ngalolu hlobo kuphinde kwagqugquzela nabanye abafundi bakamatikuletsheni balonyaka kanti isigungu sesikole naso sihlabe kumxhwele ngalempumelelo. Siyajabulela into eyenziwe uZiyanda kakhulu and isijabulisile siyisikole sizophasa nathi futhi sizosebenza ngokuyikhandla njengaye njengoba enzile. Kungijabulisa kakhulu ukubona umfundo njengoZiyanda Buthelezi enza umsebenzi omuhle kangaka ethole ephase izifundo ezu-8 kahle ngendlela enhle kangaka. Kuyasijabulisa ke nathi ukuthi asibancinyana ekoleni kanje ezisendaweni esemakhaya. Othisha balesi sikole bathi bazoqhubeka ngokusebenza ngokuzikhandla uze kuphumelele abafundi. Ezindabeni ze1KZNTV ubikuThabani Maphumulo oLundi. Ake siphinde futhi siye ngasezitolo nansi ingosi yezomnotho masibuye. Siyakubingelela sakwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu. Yamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Awezombusazwe akhala ngezokumbiwa bazophucwa ubulungu abenza ukuphambene ANC kanti lihlehlile lokusocongwa kwe-ANC. Kuleli qophelo ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.98 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-20.63 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe libe u-24.11 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu-$2,027.58 ounce kuthi uwayilo ongahluziwe ube u$79.55 umphongolo. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulomnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa ke bese kuphathele zona namhlanje sihlangabezana kanjani kusasa futhi nethimba ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile